bafowethu usimomoza lo yebo maskandi sithi-ke bafowethu namhlanje usuku olukhulu namhlanje ngicabanga nani ngizokujabulela ukunakubulani khona. Namhlanje sizokhanda uxolo kwazi ukulikhanda kodwa sizolwamukela futhi uxolo oluphakathi kaMdumazi noThuthani uGatsheni. Siyacela-ke bafowethu ukuthi kuzo zonke iy'nhlaka la kwathinteka khona kabi ngenxa yolimi namhlanje kuphele nakini balandeli. Ngiyilwe kakhulu-ke le ndaba kaMdumazi noThuthani ngayilwa engicabanga ukuthi niyazi ukuthi yalwa abantu abaningi lekhulu namakhosi kodwa ngayilwa mina ngalo ngiqhubekile ngayilwa abanye badikibala ngayilwa kwaze kwafika namhlanje ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiyinqobe hayi ngamandla kodwa ngoThixo. Gcina-ke kuvumelwana nomfowakaGatsheni wavuma ukuthi hayi uxolo yakamukela ngezandla ezimhlophe yamamukela uMdumazi ukuthi kusukela noma yini namhlanje usengakwazi ukuthi abuye azosebenza ekhaya ngoba ikhaya laMdumazi leli. Siyabonga nje bafowethu sixolise nakulabo abathinteka bemndeni eyathinteka ngalolu daba. Siyaxolisa kakhulu ngoba ngizokwanda kakhulu ngizodedela-ke uMdumazi niyazi wodaba ukuthi achazeke naye. Siyabonga bafowethu, ngibonge nami ukuthi bengilalele bobabili kuze kufikele namhlanje. Siyabonga, ngibonge nako umfowethu uMhlengemali okuyena ophethe uMdumazi ukuthi bengilungilwa lolu daba naye ekhona siyosithintana. Siyabonga namhlanje. Ngibingelele nami kubona bonke abantu ababukele njengamanje uMdumazi lo umfowamhlongo njengoba esethe wakuveza umfokamkhize uSimomoza. Ngithi angivele nje kubona bonke abantu abasibukele ngidlulise ukuxolisa kakhulu ukubona bonke abantu abathinteka ngodaba noma ngenqisho ezake zabakhona phakathi kwami ngiyoMdumazi noThuthani ngokani lo. Sesihambe saze safika oxolweni namhlanje ngokuyikhuluma le nto ngoba siyazi ukuthi iyasithinta ngokwendlela zethu ngendlela yasithinta ngayo, yaze yathinta futhi nabanye abantu abaseceleni, yaze yathinta nemindeni eyahlukahlukene namagama abanye abantu abagcina sebethinteka kuyona. So kukonke nje ngithi asixolise ukhona ukubona bonke abantu abathinteka kabi. Sixolise nje sizweni sonke nakubalandeli bakaMaskandi kuza kubasakazi njalo njalo wonke nje umuntu okhona endimeni owathinteka nemindeni yethu ngokuhlukahlukana ngasohlangothini lwakho umfowandlovu bonke abathinteka ngale nto. Ngithi cela behlele ngezansi behlise umoya size safika la ekuthenini siyilungise le nto semukelane ngayo yonke indlela obakade kwenzeke ngayo. Ngicabanga ukuthi sengiguqile okuningi ukusuka manje ngiyaqinisekisa ukuthi umsebenzi wami uzoqhamuka khona la sikwayami la sise-takkstudio la esikhona njengamanje. So wonke umsebenzi abawulindele abantu ukuthi uzoqhamuka khona la ekhaya, balindele futhi ukuthi bazosithola isandla sakho uGatsheni kulo umsebenzi. Sicela nje ukuthi bewamukele bese iyadlula nakubona bonke abantu. Konke kuyezwakala asebekukhulumile abafowethu. Cha, kunjengoba bebeka nangendlela abachaze ngakhona ukuthi ziningi iy'ndawo nendlela esesihambile sadlula kuzona, kodwa-ke njengomuntu omdala nengane kufanele sibe sihlukanisa ukuthi uma umdala kufanele phela uphilisane nengane, ingane ifikile yazehlisa kumuntu omdala. Cha, nami ngendlela abafike ngayo akubangalula ukuthi ngiphinde ngiqinise ikhanda ngoba okuningi bekade kukhuluma bekade kuyizinto ezi-right abakhombisa ukuthi ezinye zazizinto ngampela kwakwenzeke ngendlela okungayona. Ngithi nje ngaleyo ndlela cha, uxolo lakho umfokamhlongo hayi ngalimukela, ayikho inkinga. Ngiyacabanga ukuthi sizoqhubeka sisebenze mhlawumbe ngendlela ebesikade sisebenza ngayo,
siphinde siphile ngendlela esasiphila ngayo before. Ngiyabonga. Brilliant shake it up, brilliant shake.